Awu ndoda, angabona lo segcekeni. Iphi imoto? Imoto yani manje? Sengiyithengile mina. Hamba ngayo manje. Ila. Hawu. Uthenge imoto bafo? Hawu. Bafo uzongqola kusekho luzu la kodwa ke. Ozoshaya bafo. Hlaya. Uthenge imoto. Inhlobonye imoto leyo. Hayi ibhajaji. Ibhajaji. Hayi. Awumengala. Ungasekani nani? Ibhajaji. Kodwa kusele vete imoto nje. Ibhajaji. Kodwa imoto. Bonke labantu bayithengile le moto. Uspi. Undimande lo wembuzi. Nophoshoza lo lusinkomo kamsolya. Phoshoza. Uyazi angithuki muthi wena uyithengile ngoba vele noma umakho Elvovo uyithengile yabo kodwa manje uphoshoza yena yedwa lapha amsombe Uyena no ndimande lo nempandla yebo nosbiya qobolwa ay wena wedosele manje Yini ikhamisela ngayina uhamba uyothenga leya moto Ngikhamisile Akha ngizokuphohloza mina uyasinda ngoba ngiyamazi umalume wakho uElvovo yazi phela siwa ukuthi ngomalume wakho ngimazi awuhlale ngala phoza mshana wehlisa igwebo ngaze ungitshela kahle ukuthi ay wogcina lo uze uthenge imoto mshana hayi ngithenge imoto ila ngaphandle mshana awuthenge ubhiya phela okay hayi asoshaya impela yobheka ngizothenga manje uthi omakhelwane bayithengile le moto bonke hayi nginendaba noma ningayithenga noma ngangangigibelisa vele lento le angeke ngigibele kakhulu mekunomoya nizoginqana le moto nina ngiyanitshela buka oza kutshelanga hayi imoto ebhedayo hawu awulethe ubhiya wami futhi uthi kusola imoto hey anginamona kodwa ungasho ukuthi kunomoya letha lo bhiya wami hawu aha uyachoma ukuthi uphuza ubhiya wami nophuza ngoba ungitshela kodwa kusala fanele ithenge le moto kwale ukuphuza obhele ubhiya ogcolisisa yes mnganami bafo mnganami awusala umuntu seyolahlela abangani ngenxa yebhajaji hayi anginendaba nale muntu yabo mina hawu ngathi ukujika ikhona vela phephuke ngihlola ukuthenga ibhajaji anginendaba nale moto mina ngithanda ubhiya mina ibhajaji hayi ngebe ngilibona manje hayi ngeke ngizoyithenga le moto mina amanzi amancane lawo ngathi ngiphuza ikesi ngingedwa hayi ngeke pho yini ikhamisela ngayi nawe uyothenga leya moto yini ikhamisela ngikhamisile